Umgcinimafa kazwelonke uthi izibhelu zakamuva zenze ukuba kuphazamiseke ukuvuselelwa komnotho. Kwaphinde kuphazamiseka kakhulu ukuzethemba kwamabhizinisi, kwehlisa ukutshalwa kwemali kwabazimele. Kulesikhwama ke sokuvuselela izwe kubala ukubuyiswa kwemali engu-350 esibonelelo salabo abangaphansi kwencindezi yezimali kuze kube undasa wonyaka ozayo nekuzodla imali engu-26.7 wezigidi. Umnyango wezokuvikela uzothola imali engu-700 million bese kuthi amaphoyisa athola imali engu-250 million ukuze akwazi ukugcina umthetho nozinzo kuleli. Osomabhizinisi abasafufusa abangekho ngaphansi komshwalense iSASRA bazothola imali engu-2.3 billion. We are reprioritizing the budgets of DTIC and the Small Business Development Department to the tune of some 2.3 billion in order to support small, medium and micro enterprises which have been affected. And this is critical because small, medium and micro enterprises are the so-called hidden champions of any economy. uHulumeni uthi uzolekelela ngemali ekhona. Uthi ngale kokuthi ezemali zisengcupheni siphinde zaba sengcupheni kakhulu ngenxa yezibhelu zakamuva. This is not in any way going to include or increase our borrowing requirement. We will obviously make sure that where need be in terms of the package of measures, we have reprioritized certain budgets. Ungqongqoshe wezemali uthi isikhwama somshwalense esingaphansi kombuso iSASRA sesiqalile ukucubungula izicelo ezivela ezinkampani zemishwalense. At this stage, our balance sheet, our assets under management, it's about 9.7 billion. But we also have a reinsurance program of, on top of that 9.7 of 6.5 billion. uHulumeni uthi osomabhizinisi abakhokha intela abazokwazi ukuthola ukuxhasa kwamabhizinisi athintekile. You should be up to date with all your filings or the submissions. And thirdly, you must be up to date with all outstanding taxes or have an agreement in place to pay those taxes. uHulumeni uthi usazama ukuthola ukuthi ungakanani umonakalo odalekile emabhizinisini angenayo imishwalense. Umgcinimafa uthi usabheka izindlela zokuhlonza lawo mabhizinisi athintekile bese eza nohlelo lesikhwama esifanelekile ukuletha usizo.